maniki naba balalela abasishoyo kuleli sonto. Mfanza, mina bendondlo enkulu eyaloma uJobe esishini kwaze kwasa engazange elala. Okwathi kusa unomdlaka ezisonta amathimba wakhala kakhulu enomunye wathi sofa sonke mina bakahlolweni wena uthukela ugcwele ngokuba nilangazelele ukufika ngaphesheya bantu abethule. Mawufuna ukuvotela wesifazane thumela round 10 F nge-SMS ku 33252. Khumalo Mtungwa Mbulazo omnyama ndabaka bhekane sengomeni nenadla umuntu nimenga indaba nenadla izinto ezimbili ikhambi laphuma lilinye lobe khula amzilikazi mzilikazi sobane kagasa nozikode sikode kamkhatsha okhatha ngezithu izinyawo nangezimpushane umkhatha ozimangele abaso abasethaveni bajiwela ngalishona nabakamawele awela izinto ezikhalini yena balinqaba ngengoma ngezipondo zenkomo abantu abasalitho ngenisini ngasibelenge ngomuntu ngendaba ninabodonda kamzilikazi kamashobane davula inqaba ngezimpondo kwela sengoma zahamba nena la ukudla umlenze wabulawayo uchichichichi kanoyandam nondaba ukona uvele ngobuso emjibini amakhama amakhulu izibongo zenkosi ayipheka. Kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele round 10 M ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina i-smartphone zindala zombili #nawe zisho. Ukhozi FM luhamba phambili.